Hawu, sanibonani wey'ngane zakuthi ngibingelele bafowethu odadewethu. Engicabanga ukuthi abaningi sebey'bonile ley'ndaba abano-social media noma abathanda u-social media sebey'bonile ley'ndaba. U-Ecuador-ke lo ebekade vele efunwa i-Kaizer Chiefs isikhathi sonke lesi kuqala isizini nje. Kwaphinde kwaba ney'nxushunxushu ne-Sundowns. Isigcine-ke i-Sundowns imdedelile-ke ukuthi-ke sengasayina nayiphi inkontileka i-team ayifunayo. Njengoba sigcine isayine ne-Kaizer Chiefs iminyaka emibili. Kwase kuthi-ke omunye wase uyalengiswa ukuthi uma esefuna ukuvuselela usengawuvuselela owodwa. Okusho ukuthi-ke usayine iminyaka emibili une-option yoku-extend-a oyi-one. Ngokuya ngokuthi-ke uzobe ephofoma kanjani kulowo mdlalo leyo ezobe ikhona kule sizini leyo esesenenkontileka ne-Kaizer Chiefs. Uma ephefoma kahle umfana iyokhona i-Kaizer Chiefs ukuyi-renew-a leyo nkontileka. Kodwa uma kuwukuthi uyawubefuthusa nje sidlala into esingayiboni, ngeke i-Kaizer Chiefs iyivuselele leyo nkontileka. Asithembe-ke umfana omdala ukuthi-ke uzokwenza ngendlela esiyilinde ukuthi enze ngayo ngoba phela umfana omdala usasemncane, usasemncane. Ngicabanga ukuthi unabo 25, 26 lapho. Ya, so i-Kaizer Chiefs-ke ivele yamnikeza iminyaka emibili. Esicabanga ukuthi-ke egemini ye-Sundowns ngeyi-27 engahle ebe khona umfana, engahle ebe khona. Umuntu esingakabi naye sure u-Silva, kodwa u-Silva naye kuyobona ngabe uyobe esekhona. Sombona egemini lanamhlanje uzobe ekhona-ke u-Silva. Kodwa-ke yena ngoba vele amaphepha usenawo umjida u-Ecuador wala, usengadlala namhlanje engadlala uma kuwukuthi uyobe efuna ukudlala. Sekuyoba kuye ukuthi-ke uyisima kanjani. Asithembe-ke bafana ukuthi indoda endala izokhona ukuqhubeka yenze umsebenzi omuhle ku-Kaizer Chiefs, ikore amagoli ngendlela esiyifunayo singabalandeli. I-Chiefs-ke futhi iyadlala-ke namhlanje ngo-7:30 ne-Richards Bay. Engicabanga ukuthi izobe ku-2:02 uma ngicabanga ku-SuperSport. So asithandazeni-ke iy'ngane zakwethu ukuthi-ke iwine iphinde ivule igephu namhlanje i-Kaizer Chiefs. Yabo, so singa-drop-i amaphuzu namhlanje siwine. Mhlampe naye engaba khona, mhlampe engabe ebikho futhi kabili. So siyabonga-ke iy'ngane zakwethu. Ngicabanga ukuthi nonke-ke nizokhona ukubuka igemu yantambama namhlanje ngo-7:30 e-F_N_B. Abazokhona ukuphumelela ukuthi bayoyibuka ngamehlo abaye, thina ngeke sikhone ukuphumelela soyibuka kumabonakude iy'ngane zakwethu. Siyifisela-ke inhlanhla i-Kaizer Chiefs ukuthi iwine igemu namhlanje. Sibonge-ke iy'ngane zakwethu, nibe nobusuku obuhle nemini enhle.